Sanibonani nonke emhlabeni wonke jikelele. Umhlaba kaNkulunkulu, umhlaba wezizwe, umhlaba wokuphila kubantu abaphilayo. uNkulunkulu ababekile asabagcinile ukuthi baphile khona manje. Angithathe leli thuba khona manje ngikhulume nomuntu ophilako no hamba emhlabeni ephila nje ezazi ukuthi umuntu. Ake ngiye kule nto yokuhlola ukuthi ukuhlola kubaleke ngani empilweni yomuntu. Ukuhlola kufana nomuntu othi mefika kwadokotela eseshilo liphethwe ikhanda, udokotela mfaka ipopolo zakhe aconfirm ukuthi ngempela ikhanda na noma isifuba noma isisu. Ukuhlola kwasesigodlweni into ebaluleke kakhulu empilweni yomuntu, ukuhlala uyocinga impilo, ungaguli, ungazolinda ukuthi uzugule. Uye esigodlweni uyohlola, usuke uyocheck ukuthi zikhona izinto ezinhle ezizokwenzeka, ngoba kube izinto ezimbi zodwa, kukhona lokubi okungilandelayo. Ukuhlola kusuke kumhlahlandlela, ngoba ukuhlola kunekhambi. Ukuhlola kusuke kuzoshiya ukuthi yini okudinga uyenze ukuze uphile kulento ekuphethe noma kulelo khaya. Uma ekhaya kunamanzi kusuke kuzoshiya ukuthi kufanele enziwe kanjani, ngoba amanzi amnyama aphehlwe, kuyenziwa amanzi aphehlele ikhaya lonke, kuyenzeka amanzi aphehlele umuntu. Bese kuba ukuthi ubethisweni ezokwenza ukuthi makuhlola ibonakale. Ukuhlola kubalekile. Ukuhlola kufana nokuthi uma usenkozweni ukudunyiswa bese beprofeta ngokwesintu sasesigodlweni ukuhlola lokho, kodwa ngokwasesontweni yilento abayibiza iprophesy ukuthi umuntu ahlahlubelwe. So kubaleke kakhulu ukuhlola, ngoba yikhona ukusiza umuntu okuyisa umuntu ekutheni kunoma ngabe kuthi uzokwenza umcimbi ekhaya. Mawuzokwenza umcimbi ekhaya, hamba uyobheka. Uma ngabe kuginqika imoto noma ulimele ulokhu ungena engozini, hamba uyohlola. Uma ngabe uthi uthatha umfazi hamba uyobheka ukuthi kwenzekani. Kuyenzeka ukuthi umuntu omunye athatha umfazi kanti kunomfowabo omdala kunaye owashona. Lokhu uzokwazi kanjani ukuthi yini edala ukuthi njalo wena uyalobola masuzoshada umfazi ahambe? Kanti unesikweleti esithinta ukuthi thatha umfazi, uthathele umfweni ukuqala umfazi before uthathe wakhe umfazi. Lokho ngeke ukuthole uma ngabe ungahlolanga, ngaphandle kwabantu abangena embonweni yamaphupho. Kunezinto eseyilahle i-direction yokulapha lokhu ukungahloli, ngaphandle kagedla. Umuntu ogedla ukulapha isintu, inyanga isuke izolalela wena mawuzochaza. Kodwa uma ufika kungobese nje, ungobese uzokuhlolela. Ungobese ukuhlolela esigodlweni, ungobese uma ufona ufuna ukuhlolela ngefoni, uyakuhlolela ngefoni. Bese kutholakala, ngoba kwesisikhathi ngeke usuke from Pitori, usuke from Phesheya, usuke from Swaziland uzole nje ukuthi ngizohlola kwangobese nge-R300. Imali lena yokugibela ngaphandle mawusuku local uyakwazi ukuzohlola before ulungise. Kodwa ungena efonini bese kungobese ethi hayi cela ukuhlolela efonini ukuze uzwe siwazi. Kusuke kuhluphe khona ukuthi nemali engabe ugibele ngayo uyi-charge kuyo imali yokuhlola, kuyi-650 ukuhlola efonini, kuyi-R300 ukuhlola esigodlweni. Lokhu kuhlola kubaluleke kakhulu, ngoba namhlanje emsebenzini uyaxoshwa, kusasa unecala uyaboshwa, ekhaya abantu abezwana, niyaxabana nomuntu othandana naye nalobolana nizwana, sekunoshinda kusahambi kahle. Sekunamaphupho awabona kumunye umuntu ube isangoma ethwasile, omunye umuntu ube inyanga esebenza, omunye ube nebandla. Hamba ohlola yini into edala lokho, ngoba kungenzeka uNkulunkulu akubusise ngento eright ukuthi uhamba nesipho sakho, bese kuba nabantu abenza izinto ezimbi, bese kuba nezinto nawe oyirobhile ukuzenza, oyikweletako ongazenzanga kahle, ebese sizokudalela ukuthi wena bese kuba neshobolo ginqika kweyimoto, lokufa kwabantwana bakho, lokuvaleka kwemisebenzi even ey'nganeni zakho. Namhla kunomuntu okufanele ukwenza nje ilathi nje le nkukhu ezine namakhandlela ngokuthi akazi ukuthi yini okufanele ayenze. Omunye uthole ngemali, bamnika imali walimala mhlawumbe kwaphuma 4 million, akazi kufanele enzeni. Uyehla uyenyuka, into yokuqala okufanele ayenze akazi ukuthi kufanele enzeni. Hamba uyobheka before imali uyichithe, wenze lokho nalokho. Kodwa ubuke ukuthi yiziphi izinto la ekhaya izikweletu ezashiwa ngabazali okufanele ngabe siyayilungisa ukuze la ekhaya sizokwazi ukuphila. Ukuhlola kubalekile, ukuhlola kuyasiza, ukuhlola kuyalekelela umuntu. Ngithatha ithuba ukuthi ngibonge, tshela omunye ku TikTok, ku Facebook, Instagram, ku YouTube, uDr. Ngobese. Ngiyabonga.